Ngithanda ukuthi ke ngikubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life sengiphinde ngabuya ke futhi nendaba ke nje ezithinta ezama telenovela nawo ke lapha ama reality show hlala nami ngikuzele nazo. So namhlanje ngiphethe ke zothando nesithembu bekushube kakhulu ke kwi-episode yayizolo yothando nesithembu la khona ke uMacele a-expose khona uMakhumalo eveza ukuthi ke wake waba nengane. So ngiphethe ke la ifayela elithinta yena ke uMakhumalo nengane naye kubaba uMseleku uMacele kuyiqalile inkinga like kushubile ngenxa yake yalezi imfihlo ekhishwe yena ke uMacele nobaba kuMseleku uvele wadideka wajuluka wabamanzi wangazi nanokuthi ke uzothini ngoba ke phela uMacele ebekhipha ke imfihlo ukudideka kwakhe kuMseleku ubukubona ukuthi ke ngathi ke unokuba guilty bengafuni ukuthi ke kukhulunywe ngale ndaba ebeyichitha bengathi ke khona ke nje into kayifihlayo. So mbukeli ke nalike ifayela into ke evelayo ngiyathemba ukuthi uyabona ke lapho escreenini njengoba beveza ukuthi ke uMr Khumalo naye ke uMr Mseleku bawontanga. So laba veza ukuthi ke kunama rumors ongithi kamahebezi ukuthi ke ubaba uKhumalo ayimphathanga ke kahle le ngenkathi ethola ukuthi ke indodakazi yakhe yena ke uMakhumalo uthandana naye ke lapha ubaba uMseleku. Bathi ke ngenkathi kwenzeka konke lokhu ubaba kuMseleku wayesasebenzela kumasipala wayephinde futhi ebe umfundisi owayehlonishwa ke emphakathini. Bathi ke kwakungabukeki kahle for yena kubaba uMseleku ukuthi ke thandane naye ke uMakhumalo ngalesa sikhathi ngenxa ukuthi ke uMakhumalo wayesayingane kusolakala ukuthi ke ngathi waye under age. Kodwa ke baqhubeka bathandana baveza la ukuthi ke uMr Khumalo ubaba wakhe kuMakhumalo wabeke sevula ke icala elivulela ubaba uMseleku. Bathi ke lelo cala laphelela ke emoyeni ngenxa ukuthi ke kwaduka ke idokodo ngathi ke uMakhumalo benaye kuMseleku bazama ke ukuthi ke belikavarishe ke lolu daba. So njengoba ke na kuMacele evezile ukuthi ke uMakhumalo wayekhulelwe ke futhi uMakhumalo unengane yena kuMakhumalo ngalesa sikhathi njengoba kade ngifunda lapha ke namanye kamasource ayaveza ukuthi ke uMakhumalo benaye kuMseleku ngathi ke babentshontshana ngalesa sikhathi since ke ubaba uMseleku ubaba wayebhize umfundisi ephinde ke futhi esebenze lapha kwamasipala ubaba owayehlonishwa emphakathini. Ngenkathi ke yonke ke lento yenzeka ubaba uMseleku already wayesevele ke nawo amakhosikazi okungenzeka ukuthi ke lesisuku uMacele akhuluma ngaso lesisuku uMacele akasibona okungenzeka ukuthi ke uyena kubaba uMseleku owakhuleliswa yena ke uMakhumalo ikakwazi ukuthi ke kwenzakalani ngaleyo ngane ngaleso sisu okungenzeka ukuthi ke maybe leso sisu basiterminate yena kuMseleku benaye kuMakhumalo. If uyibukile ke episode yezolo umbonile ukuthi ke uMseleku bengafuni ukuthi ke uMacele ekhulume ngale ndaba uyambona ukuthi nje beyichitha engathi ke khona ke into naye akayaziyo. So injalo ke mbukeli indlela ke na kubaba uMseleku wareact ngayo impela ke nje idideka abantu abaningi bikhombisa ngempela ukuthi ke khona ke lento ayifihlayo futhi khona lento nayo naye akayaziyo. So injalo ke mbukeli into engayisho nje ukuthi ke ubaba uMseleku benaye kuMakhumalo banezimfihlo like banezimfihlo ngeke sizazi zonke ke imfihlo zabo kodwa impela kukhulu yena kuMacele uzivezeleke kancane kodwa sothola ke makhamba isikhathi amsho naye kuMakhumalo uzoyiphendulela ngayo ke le ndaba soza ukuthi ke kahle kahle kwenzakalani ikhiphani siyathemba ukuthi ke bayositshela yonke into eyenzeka. Yizo ke lezi mbukeli ade ngiphathele zona ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.